njani? Siyabenza kahle. Hayi nathi sikhona. Sikuliphi izwe la? Sise-Gauteng. Oh. Province eGoli. Noshembe ukhona eGoli ngoba kuthiwa ushembe wakwaZulu Cha, ngithi. ukhona uNkulunkulu waNazaretha ekuthuthukeni. Umuzi-ke lo wenkosi uThixo. Umuzi wenkosi Umuzi uthi. wenkosi uThixo lo ekuthuthukeni kwaNazaretha. Umuzi wokuqala wala eGauteng province. Bese-ke kuba khona wesibili useThembalethu. Oh, kusho ukuthi lo muzi lo iwona wabakhona kuqala. Nithemba lethe yenkosi uThingo noma yenkosi uNyazi? Ithembalethu ngenkosi uNyazi. Oh. Lo cishe kwakunyaka ka-97 mangapusisi owenkosi uThixo lo bese Ithembalethu cishe ko-2017 mangabe ngaphosisi 18. Oh ngase ngithi inyama lapho ngase indlu nje yenkosi uThixo before kube ne-stage la kwakunendlu ngale yenkosi uThixo kuthe mase sekuhlala uNkulunkulu okhona njengamazwi uNyazi Yesu wasekwakhiwa ke-stage. I-stage sokuqala sonyazi bese sila ekhaya. Ha, kusho ukuthi ingako Jehova athi kuyathuthuka Sekuthuthukeni i-stage siqale ukuthuthukela. Aw so cha ungipheka idatha ke ukuthi ngaphela ngangizwa kuthiwa mina uShembe concentrated kwaZulu noShembe futhi waye kwakuthiwa uyohlangana noShembe enhlangakazi kanjalo eGoli ke kwenzakalani ukuze sibone sekuyindaba enkulu kangaka ungiphendula engathi angazi lutho nje ungiphendula ulwazi wafika kanjani uShembe uShembe khehla lami wabantu bonke uShembe engabantu bonke cishe iprovince ephethe izizwe zonke eGauteng. Yingakho uShembe engawuphuthu wala eGoli umhlangano ngoba ilapho khona afika athola beSuthu athola amapeli athola amakhalathi athola bonke abantu bakhe bala eGoli bezofuna imisebenzi. So akaphuthi la ngoba izizwe zonke ziyohlanganela lo mhlangano waseGoli noma kuthiwa Ithembalethu usethuthukeni kodwa ila khona uShembe ngowethu ngoba uShembe wehla ezabantwini akakhethanga amazulu. Wafika kanjani uNazaretha eGoli? Mawukuthi unalo lolo lwazi. Wafika kanjani? Uqala nje ukufika uNazaretha eGoli. La eGoli ukufika uNazaretha. Kwakukhona abashumeli bakudala cishe babesemaqhaweni eDube. Ngoba ithempeli elidala futhi laseGauteng. Umhlangano wasabanjwe eBethlehem njengoba ukuzwe ngakukhulunywa indaba yaseNtabazo neyeGoli kanjani. Inkosi ayikade ingafiki ngaseGoli. eBethlehem akephi lapha eBethlehem? eHarrismith. Shembe. Kwakade kunethempeli eNtabazo. Kwakunethempeli eNtabazo ukuthi akuthe kade kuwumuzi wenkosi uBombela. Kwakunendawo lapha abantu ababekhonza khona bebancane ukuthi kusuka abantu balapha eGoli mabefuna ukuhlabatha eHarrismith yacaba ukuthi 3 hours ukala. Beya emhlanganeni nombeya nje esabathini. Shembe. Esabathini. Umhlangano ubusondele kakhulu eGoli bekuyi-emele kwaNdeni. Bebesuka lapha befuna umhlangano beyekwandeni okanye beyiphini. I-nearest yomhlangano bekuhle kwaNdeni. Hayi kezwakala. So kuze kufikele eGoli ke kwenzakalani? Kuthe ke mangabe abantu sebanda. Kahle nje cishe mangabe kungaphosisi ukuthungakale kwalelizwe leli. Ngoba ukuthi abantu sebaningi eNazaretha. Aseyanda asiyawuhalela umhlangano sebekho befundisa ngoba inkolo eGoli incane bekunokuthi abantu abasemakhaya abantu abasontayo kwakuthi ngibase kule befundisa esinabo eGoli befundisa obabukhali obabungema abadala befundisa abadala bala eGoli kodwa bese kuboka ukuthi abantu baningi umhlangano soba ngobamba base kukhuleka kuseyinkosi uThixo kwase umhlangano wakhona ke le ndawo le uma ngobe ngingaphosisa umlando wayo kwakade kuyindawo yasesiphiweni temple. Esiphiweni temple eSoweto kusho le temple. Awuzoya temple laseSoweto la esiphiweni. Ha. Kwase ke kuhlangana ke abafundisi baseGoli abuka ukuthi indawo ivulekile ikade lesa ngaploט kuphela. Kwase kuthiwa nala uhost umhlangano ngoba ke sekushintshwe kwawumuzi ukuthi. Hawu kezwa. Awona nje ukupha umlando omunye imemezana umuzi wenkosi yangayezulu. Umuzi memezana kule temple. Asimeni lapho kuthe amaqhawe wona amadala manje imemezani namaqhawe ke kupho kudala ke lapho kuze kufike emaqhaweni kakade kuseSophia Town asahambe seSophia Town konyohleya before kufike emaqhaweni kwakuthi lezi adubedube zaziwe seSophia Town izimpi lezi kwakhudluka abantu bezeDube kodwa abantu abaseDube laba baseSophia Town iSophia Town iliphi temple ade lapho leli lasemaqhaweni kwakuyisinqo ngoba itemple Thema sesisuke eSophia Town kwase kuba yithempeli lasemaqhaweni. Kodwa kwakuseyiziguqu ngoba ngisho ngithi yayincane inkolo kudala. Cishe kwako 80 something. Back then 76 80 something yaseSophia Town. Baba wami ngeke ngaya ememezane. Hey uthande ngifice ngalithola lapha. Kungashiwo lutho uyeza le ndawo ihlukile le ndawo. Angisho khona ama temple angahlukile kodwa muya nje ememezane uyeza hayi.
Leli athembele ongiphi umlando wale ithempele likanjani lela imemezane? Khehla lami imemezane akuli ithempeli umuzi Ha. wenkosi inyanga yezulu. Umuzi kanti lo Umuzi wenkosi inyanga yezulu eyafike yabuthisa khona ekade ivakashe eRockville ehlobeni zakwashembe khona umuzi waMankomo eRockville. Kwawukuthi-ke iba nokuthi ngeke yenze umsebenzi ezulwini emzini womuntu noma-ke elokishini. Kwawukuthi ifuna indawo eyisiganganyana kwase kukhonjwa indawo yasemezane yayisiba indawo uShembe asebenza kuyona asebenza abantu bakhe yagcina isiba yithempeli kodwa yona umuzi wenkosi inyanga yezulu. ha kushuthi nje i-deep kangaka enhlizweni yaShembe leya ndawo. Kakhulu kahle kahle nje uNkulunkulu mhlawumbe mangabe besobe sisaphila sisekhona lelizwe mhlawumbe yogcina umuzi kaShembe ngoba iwumuzi ayilona ithempeli. Ha mhlawumbe unyazi liyosikhumbula ngeminye nje eminyaka iminyaka yebo. So lapha nje kusho ukuthi njengoba kade sike saveza ngaphambilini ukuthi ukuthuthuka kuwumuzi wenkosi uThimo imemezane yenkosi inyanga yezulu. Hayi listen. Uyabona ukuthi oShembe banemizi eGoli. Awu Shembe. Mithathu manje imemezane umuzi wenkosi inyanga yezulu ukuthuthuka umuzi wenkosi uThimo ithemba lethu okunyazi. Kushuthi nje Shembe awu hayi asiba. In the Bankylu.